Imvula ayibulali bakwethu. Mphathi wohlelo kanye nabaholi abakhona kanye nathi namhlanje uMkhonto weSizwe, Ndabezitha, Mashimane, Nkosi yesizwe kanye namakhosi akhona nezinduna, abefundisi bonke abakhona abaqhamuka emabandleni ahlukahlukene kanye nazo zonke nje ke insizwa nezintombi nogogo nomama abasha. Ngifisa ukuthi namhlanje ngilapha nje kulesizwe esidumileyo